And uNkulunkulu mayikhuluma akayibheki icondition, akanegotiate nesimo. Ngoba sasingekho isimo ekhona emandulo yena engulizwi. Sasingekho isimo. So izwi lakhe alingashintshwa into evele ngalo. Angiphinde futhi. Ngithi ngeke izwi liwumdali lishintshwe indalo. Ohlala kukhona umehluko phakathi komdali nendalo. Ohlala emkhulu odalayo ngaphezulu kwalo odaliwe. So uthi uMongcwele tonight, don't be moved, don't be shaken by izinto ezine beginning ne end. Sekukhulunywe into engenasiqalo nasiphetho. Kuthi ngithi Mahlaba uyayizwa lento ayishoyo. Wena ke njengoba ukhuluma nje uyayizwa nje lento. Ngoba nje ingiyayizwa ukuthi ineweight la kimi. Engakwazi ukuthi uzwa kanjani wena. Lapho kuhleli khona kama breakthrough or healing bakho everything, and the faith ayikho without the word. Forget. No word, no faith. No faith, no release of the potential that the word carries. You will never see a word of God in action. No matter nomhlaba, he spoke everything azange athinte lutho. Wakhuluma ngezwi kwavela. What? Let there be light. Izwi lakhe sesihambe salijwayela. Sesihambe sahamba umhlabathi wethu waba umhlabathi ongasakwazi ukwamukela imbewu. Sesihambe saba barren, asakwazi ukuba fertilized by the word. That's why sizwa njalo. Kodwa no, there's nothing that is born out of that. The what? Well khana ubonala ukuthi maya kuphenina kutholala ingane kodwa maye kuhana. Yabona? Imbewu is the same kodwa uhana akatholi lutho. Ibeletho ayifani, imbewu iyafana. Indoda yinye bashada indoda eyodwa. Yinye indoda emphambi kwethu uJesu Kristu. Urelease imbewu phezu kwethu kodwa ibeletho ayifani. Ya, khona bazozala. Wakhuluma inglosi iphethe ukusho, iphethe ulizwi. Yamrelease ulizwi, yamfaka esibelethweni sika Maria without a man. Waba fertilized uMaria, waba fertilized physically, fertilized into spiritual. Wakumalisiso ingazange isondele indoda. Which means the word of God can even change the shape of your circumstances. Your physical realm can be affected. Your body knows how to react to this preaching of the word. That is why Tuma izwi indoda yami inceku yami izophila. Awona wodwa umuntu kadokotela owenza umzimba wakho uresponde nezwi ngoba izwi liyazana, umzimba uyazana nezwi. Abezwanga njalo thini? Ngithi umzimba wakho uyazana nezwi. Kanjani? Wathatha uthulini umzimba, uthuli oluthathe ezwini. Uthuli, God spoke it into existence. Ngesikhathi uNkulunkulu edalisa nomhlaba kwadaleka nothuli. uNkulunkulu wasethatha uthuli oluphuma ezwini wakho umzimba. That is why mangithumela izwi emzimbeni uyarespond umzimba. Ingakho le uphila kwabafumana meaning into their soul and limpiliso enyameni yabo yonke. Okungukuthi izwi kaNkulunkulu lingwizifo zonke. Makuthiwa inyama yakho yonke shoot from the crown of your head to the soles of your feet. Asikho isifo elingathi izwi kaNkulunkulu angisalapheki lana. Ngisho le keyboard onke ama components ale keyboard awathathwanga somewhere to come from another universe. No or whatever. Le keyboard njobe ikhala kamnandi nje, ikhala kamnandi, ama components awo athathwe emhlabathini. Le sound oyizwayo nje kuhlanganiswe something ama chemical kwahlanganiswa into ethile ephuma ezwini zahlanganiswa kwaphuma isound. Even
Even electricity is part of God's creation. It was discovered. It was already there when God said, I'm creating the heavens and the earth. Noma ungena ekhemesti ubuka lonke uhlobo lwemithi konke kuvela ezweni. Noma udla ujeni no-custard uvela ezweni. Noma uphefumula i-oxygen ivela ezweni, ugqoka izwi. Now, you cannot afford to doubt the word of God. Mawufuna ukuba semagunyeni, mawufuna ukuba umaster over circumstances, bamba izwi. uNkulunkulu, he is so loving, akafuni izwi lakhe ligcine kuye, ufuna nathi sibe nezwi lakhe. Sikhulume ngathi kukhuluma yena ngoba soke sathatha izwi lakhe labekwe emlongeni wethu. Obana bathi, I'm ready to speak the word of God. I want to be this prophet of the word. Le fasting iyoba ayisizi lutho. Uma singezubamba izinto ezikhulunywa ngoMoya Ngcwele ngabakhonzi bakhe nabakhonzazana bakhe. Lithi Bible, we must treasure every word spoken to our lives. And konke uNkulunkulu akwembule ezwini lakhe, lithi Bible, kuyifa lethu nabantwana bethu. Bobana bayizwa ngisho. Are you listening very carefully? Are you listening carefully? Uyafuna ukumbona uNkulunkulu and this is my beloved son, this is my beloved daughter, in whom I'm well pleased. Now, listen very carefully. Whenever God is giving you something, because he is a giver by nature, he's a provider, he enjoys giving you more than enough. He's El Shaddai. He's more than enough. He can do it. He enjoys ministering to you. Now, the way God gives, whenever he gives you anything, he gives everything to you in the form of a word, in the form of a promise. That is why you have to meet what God says with what you believe, the way you believe. If you believe, if you mix ukusho kwakhe, ukmixe nokholwa kwakho, something is about to be produced. And no devil in hell can stop that pregnancy. Oh, nikona noke bazalwane? If you are fertile enough to receive the word, your pregnancy, your gestation period is unstoppable. Noma Satan angeza noma ngavuka konke ama-altar, uma umuntu wezwi, you are unstoppable. I don't care how weak you are. You take the word of God into your life, you are a problem against the kingdom of darkness. You miss God. You miss God there, you will never have anything. It is impossible to please him without faith. Yes. Why faith? Why faith? First of all, faith is the product of his word.